uSmomoza ukhuluma kakhulu. Cha ngizocula ngilindeni. Yabona nje la sidinga umthandazo kaBishop Magama bafethu, amafonkhongo axakile bafethu kumasikani nasegengeni edumile bafethu. Buka igqoko sixoxe indaba sivokomele. Bafowethu siyazi ukuthi amafonkhongo amaningi afika noquality, kodwa yena nje akusenantonjana nje yakhe ezothi kwahle bhebhi imkhuzi. Igqoko zithi nje small street ixoxe indaba. Angisayikhulumi-ke nkosi yami, lo mfana efika nje uSminoff sethe naye nje kumafonkhongo. Angiphathi yalento ephakathi nendawo le, akwaziwa ndawo lokhu loshibhoshi lophakathi nendawo nakho kuzoyigaxa ngawo amafonkhongo bafowethu. Mina ngazi yolungiswa kanjani lento. Amafabiyana ngifuna kuyiqala ngoba into engeke salungiseka leyo bafowethu. Safa amafonkhongo, zazizafa komali igqoko. Zithi nje small street ziyaxoxa, small street. Angazi mina manje, angazi angazi.